Usukhona emoyeni? O sengikhona mntakababa. Ya mfowethu. Kuyaphileka. Sikhona mfowethu, kunjani? Hayi, siyaphila, siyaphila ngane kwethu. Okay. Ithi ke sikhulume nabantu ke kufuna bezozithi sikhuluma ngobani. Nganza kwethu sanibingelela. Mina igama lami nguSibusiso ngowasithole udabuka phansi le endaweni zaseMkhanyakude eMdletsheni. Isigodi kwaQubukane, isigodi Mpanzakazi, Mhlathi kwaQubukane ngaphansi kwaHlabisa Grade 5. Le i-channel yakho mbukela lapha ekhaya, iMashiya Spotlight TV, #uhlelo sikubeka ebalazeni la khona sizokubizela khona nje amaciko onke ongawafisa umculo kamaskandi ukuthi sizokhuluma nawo, wazi kabanzi ngawo. Kanti-ke la emoyeni uphethe insizwa edlala ushuni weqhawe selalala, uMtshengiseni mfokaGcwensa, igama lakhe uSiyalo mfokaKhanyile, phansi eNkandla emahlathi amnyama enhle ngokuyiholela. Bhuti, ake sibingelele sibe samukele ababukeli ba emakhaya. Uyayibona indudane abafana we. Asiyeke kanjalo mntakababa. Mntakababa, ngiyabingelela kakhulu mfowethu, ngibingelela bonke abalaleli bonke ngey'ndawo ngokwehlukahlukana mntakababa. Ngibingelela ngiyinsizwa edabuka phansi le Nkandla mfowethu, umfokaKhanyile. Ngithi mfowethu angibuyile ngigalelekile ndimi impilo kamaskandi mntakababa, ngiyabingelela.